Hayi ke ngane yakwethu. Ngithi ngangidlule ngitsheleke ngoba phela ngithe mangithi asihambe siye lapha emhlanganweni. Walebelo ngitshela indaba zogomola namawashing nana. Kunemleze lihlunga bengeke ngikwazi ngempela ukuye emhlanganweni makhelana. Hayi bengeke kulunga. Manje makhelana ngawuchaza njengoba uhleli kupheka wena kanti ukhululeke akaphekini la ekhaya. Awu epheke kuphi? Uphi nje manje uyambona nje la endlini. Ngeke ingane ingadli usekufanele kusale mina ke ngipheke uze ingane zidle. Beniyothini ke emhlanganweni wasesontweni leni? Yakwethu weneke mfowethu. I-meeting lapha kahle ibingezinto ezimbili. Okokuqala besaziswa ngayindaba yale ntombazana mkhumbula uphumzile lo fundisa usonto isikole. Lo wengane. So kuyahamba kontombazane ngoba uyashada. Hawu mayi. Besitshelwa ngaye ke ngokushada kwakhe ke ukuthi ke kufuna sihlanganise ke isipho sithizeni ukuthi phela simuphe ke njenge Masibisi. Njoba nihlala usuku olungaka lokho kusukela ekseni ngo9 kuze kube manje umhlanga nje uphuma ntamba manje. Ngidikatheka nje indaba yomshado walentombazana. Angithi uyobona noma uhlele nawe ukuthi ziningi izindaba esesikhulumayo. Ngeke Masibisi. Hawu kushuthi ngenze kahle ngayo impela bengeke ngihambele lo ndavu mina. Ihlupha kabi lento abantu abafike behlale bengabi namali bengafuni ukusebenza mase befuna ukushada sebehlupha thina esontweni manje. Sekufanele sivuvukalo lamakhanda akhe. Hayi amaqola. Ingicika kabi lonto. Akho into ecikayo. Lalela ngikutshela. Ngizocuba into engahlangene nawe. Le ntombazana umyeni wayo uyisigwili. Akanankinga nemali. Uyangizwa yini ukuthi ngithini? Manje pho indaba afanele kuhlanganiswe lebandla. Makhelwane, ngilindi mina oze nendaba kwenu. Ithina nje kusuka kuthina njengabomama ukuthi simhlanganisele isipho. Simbonge njengomntwana webandla osesebenzele ibandla isikhathi eside. Mayisehamba sifuna ukumthengela isipho azofika sibone mayise kwakhe. Azothi mayisibuka nje akhumbula ibandla lakhe kade lisebenza kulona. Nanokuthi ke ntombazana wena ogcina umuntu ongakhuluma kanjalo. Wena kushada wena. Omama behla benyukana nabakhokheli kuhlangana kuhlokwana. Wena wakho kumyeni wayengena ngisho imali. Nakho. Lana ngikhuluma ngesipho. Wena wakho wayengena ngisho imali. Kwakuhlanganiswa ngisho amasenti. Kufikishwa ngisho impuphu kwabana ngisho impuphu emshadweni. Kodwa uzokhuluma manje namhlanje uze ngashadiswa abanye impela nje sengoze ngife ngiyongena egodini lo ngakhunjuzwa lonto ukuthi ngashadiswa ibandla. Ingenaphi lonto ngenzela ukuthi ungakhulumi kabi ngabanye abantu. Ukhumbula ukuthi nawe uvela khona futhi okwakho kwakuwesi. Uzokhuluma ngengane eshada namhlanje eshada umshado. Uzobona umshado wale ngane ukuthi uzobe usezingeni eliphezulu kanjani. Manje nikhulume lokho ke nje lase lashona. Neke ngane yakwethu sakhuluma lokho ke. Kwaphinda ke kwasekuthiwa kufanele ukuthi size neziphakamiso zamagama ke ngesonto. Ukuthi obani esibona ukuthi ke bangathatha lesasikhunda sale ntombazana. Kuzokhethwa kuzosombisa amagama mhlawumbe abantu nobaba u4 nobaba u5 bese kuyakhethwa ke. Kanti wena njobe ukuthi usuyashada kusho ukuthi akasakwazi ukufundisa. Cha na phela uyahamba phela nje eshada phela ushadela kwelinye ibandla. Hawu kanjalo kuphela amantombazana esontweni. Anjalo insizwa igcwele ibandla zithempu usebona into hawu ngoba imali. Phela indoda efanele ibone intombi mangabe insizwa zasesontweni lakho zingahamba kancane. Ulandela imali nje. Imali ufuna enze njani ingane kade yahlala lapha lengane isindala futhi le ntombazana. Isindala kabi le ntombazana imizohlala izithini. Manje kuthiwa umuntu uzovala ubani ngesikhala sakhe kanjani? Phela kuzokhethwa kulabantu esobafaka esophakamisa amagama abo bese kuyashiwo ukuthi ubani ke kusho ukuthi bazohlolwa ngalondlela bezobahlola ngabefundisi ke nami ngizobe ngikhona ke njengonobhala sibheka ukuthi ubani obonakala sengathithi ungcono ozuyena simbona ngathi ungcono ukuthi uzokwazi ukufundisa kahle abantwana. Hayi cha kodwa Masibisi awungifuni ngempela. Awungifuni uyongiyobulawa wena mina sengibone kahle mhla ngifa nje ngobe ngibulawa wena. Wazi kahle Masibisi. Hawu ngihlezi nengane la iminyaka ngeminyaka ukhuleka akazi umbone uzothiwe uvuke uyosebenza akasebenzi ukhuleke uyazi akasebenzi. Kodwa mase kuvuleka ithuba lomsebenzi awusamcabanga bengafanele uzokuthiwe nje kuphamiswa kwalowo magama befanele ukhuluma ngoba unobhala unesikhundla ungikhulumene ukuthi akufaka ukhululiwe lapha ayikhulumisi nje le ndaba ayikhulumisi wema katha uyazi ukuthi uthini uyazi ukuthi sikhuluma ngani la sikhuluma ngekusasa lebandla ucabanga ukuthi wena singathatha usonto isikole webandla sizoza ukufundisa ubani ukhululiwe kanti iBhayibheli ubulwa nje ubuka uJeremiya ubese utshela ingane uyawazi wena uJeremiya wena ke njengoba kuwena ozala ukhululiwe ngathi uJeremiya uhlula wena ozala ukhululiwe ubese ucabanga ukuthi ukhululiwe uzokwazi ukwazi eBhayibheli kusuka kubhalwe phansi phela uyakwazi ukufunda ukhululiwe nakuhluleka nje libhalwe phansi eBhayibheli kithi uyahluleka sengisho wena ke mina sengimdala phela kodwa useyingane uyawazi ngisho ukufunda unalo ngisho angalifanga ngisho la efonini ayithi bayalifanga ngisho emafonini angabafundisa ngisho efonini lento ayinaki ukuthi iBhayibheli uyakwazi ukufunda noma uyakwazi ukubhala yini kufanele ukuthi ukuphile uphile ukukholwa ngoba kufuna akhulume ukukholwa einganeni uzokhuluma phela ngathi ngiyasho nje uzofunda eBhayibhelini phansi ayitshela ngathi kuthiwa neBhayibhelini ake sithi nje ke makathanda njengoba ekuthanda kangaka ubumnandi ukhululiwe ulihlano nomgqibelo uhlele sebumnandini lapha elikuzeni eTavern kaMbhele
Ngakusasa ke isonto kade sebumnandini. Ubani kuzobe sefundisa izingane ekseni? Ngenaphi indaba ufunda ukuthi uphuze ebusuku ukholiwe ekseni uzovuka kaye khona. Utshwala nje uphuze ebusuku ayikho ithaveni okusuke kuphuzwa kuyona ekseni. Mabe bephuza baphuza ntambama ukholiwe. Ngiyamangala nanokuthi siyayikhuluma nje. Futhi ukhulu right abo mephuzile uhlala nami phela ukhulu. Hayi bonkosi yami ngithayiyeke lento oyikhulumayo. Ukhulu mephuzile ngakuthatha kuseni usuke nganankinga uvuke ngabashiya nje. Akabi ngisho nanezibhabhalaza akadli ngisho ushati indaba ukuthiwa. Asikhulumi ngoshadini asikhuluma ngezingane zebandla eziyikusasa lebandla ekufanele zifundiswe into ephilile makatha. Phela uzosifundisa phela ukhulu ngiyasho nje akunankinga ngiyavuma vele uzoyifundisa uzophuza ngayizona bese uyovuswa yimina futhi njoba ngitshela nje ngihlala naye la. Ngiyomvusa ngisho ukuthi uphuze kakhulu ngiyomvusa ngithi vuke khona esontweni afika ayifundise ingane ikuphi inkinga lapho. Wena masibisi uyathanda ukudala inkinga ngisho zingekho. Hayi khuleka ngane yakwethu ngeke aza kwazi. Yabona nje kusho mina ke manje sekusho mina nobhala wakulela abantu ngeke aze akwazi. Shuthi wena masibisi kahle kahle ufuna ngifelo season. Ukhuluma akufanele nje azasebenze njalo ukhuluma efika no plastic fine afike no plastic bosisi bemali le ingane la iholayo akufanele ukhululwa ke sebenza imali yakhe nje akebe nemali yakhe esebenzayo. Hayi cha uyangizonda masibisi uyangizonda. Hayi kufanele ngaba ngiyazigeza izandla kuba manzi akhona. Uyakula wena. Awungitshela njengoba umdala kangaka lela abantu awazi ukuthi abantu abafundisa uSunday school lapha yana akho mali abayitholayo nje usukhuluma ngendaba zokungena ko plastic nani usubona ukuthi ukhulu wena usezothola itoho ungihafa kangaka nje ngobona ukuthi mina ngicishe ukhulu itoho. Ahleke usho ukuthini mawuthi abaholi abantu abafundisa usonto esikole lapha. Yabona lento ke ungakhonzi awazi wena ukuthi abantu abafundisa usonto esikole lapha abaholi. Hawu awumeke lento manje nje isifundisa iminyaka engaka ayiholi nje ayikaze ziholi idlani idla ukukholwa igqoka ukukholwa igqoka kona ukukholwa iphila ukukholwa. Hawu nisangene ngeke ngempela yeke impela cha akasifuni isikhundla ukhulile uyabonga hawu shona le ntombazane ngibona izigqoka izicathulo eziphakame ezithenga ngathi ibhala kanti ayiholi mina bethi mhlawumbe ubuqonqela bayo. Hawu makatha izihamba ivoshoze impela ngathi umjita thizeni ihamba ithi vosho kanti ivumela ukutshaka kwezicathulo. Neke ngane yakwethu into mawenza ngokukholwa nje awunandaba ukuthi ubani uthini ngoba uyenza ngokukholwa nje inhliziyo yakhe isuke ikhululekile ebese udlani ubheka phezulu. Hawu usenzela konke uyasona nale yangubuya eblue iyasho nane ngomuya sonja hayi wesigcina ayikho indaba okondla ayikho indaba okondla ngoba kondla abafundisi benu lapha uyasondla umfundisi wenu lo uhamba ngengqungqumbe la imoto engathi yiseli isigoqo kodwa abantu bahamba ngecathulo ezitsheki awukhiphe imali lapho yomnikelo sinikelela intombazane uyonikela kwamina ke impela ke ngeke ke impela hawu yeye imali fanele ashadiswe ibandla wemakhulu kanti uyozunikele makuthina ungichazele kababa ngizweke imithi ngifuna ahambe kanjani njengoba ade sebenza nje iminyaka yonke leminyaka engaholi akuthathe leyo mali lebefanele bemholela ngayo kube bona abazozomshadisa ayikho beyifanele wazothi bekufanele imali ifanele abafundisi kuphelana umfundisi wena kodwa imali uyayidla yini ihamba ngqo soko wami manje sothi umfundisi wami hayi oweni angihlanyi phela mina ekhanda oweni impela yabo manje soko oweni ngempela hawu ake ngihambe ngane yakwethu kubantu kuseni kubanda le ntombi sengihlezi ngibona idlula lapha ezansi komuzi thwasa phela mangabe kusuke kuyisonto elibandayo kufanele ayenze ngangayikufundisa ngoba ngiyaholi unani kanti ubengacomplain cha ubengacomplain yena ubezothini phela ngoba uyamazwi akacomplainanga nhlobo ubengacomplain into sasigoloza sikama umfundisi bengalwa kuqala engakasho ukuthi sengiyahamba ke hayi hamba hampela busicabanga usonjalo umsebenzi washweba akahlale nje la ngisifuna nawe ungafundisi awusale ngisawupheka hayibo bahlala thanda ukudlala ngengane zabantu abafundisi bayidle bodwa ke imali akafundiswa kanye nomfundisi na uma sibiselwa angafundisi bedlala ngengane zethu qede bedla imali bodwa emahoteli khohlakele kathi nini ngakusasa ke isonto kade sebumnandini ubani kuzobe sefundisa izingane ekseni ngenaphi indaba ufunda ukuthi uphuze ebusuku ukholiwe ekseni uzovuka kaye khona utshwala nje uphuze ebusuku ayikho ithaveni okusuke kuphuzwa kuyona ekseni mabe bephuza baphuza ntambama ukholiwe unomonjwana wena. Okay asiphinde siyabonga kulabo abasubscribe laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe naniboni ubakhafelani pho ngiyacikeka mina why ubakhafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini